never talk too early. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo-7 kuya ku-8 p.m. Gagasi FM. Get your headphones ready. It's Dove 66 manje. This is Sex Indaba with Alex Nodog on Gagasi FM. Basopi Oledi. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Ngethula ke udokotela uNkosinathi Mshengu. He always joins me njalo ngama Thursday masenza yona le i-sex indaba la sikhuluma khona ngendaba zama topic omdavazo. I hope ukhona ukufundayo here listening to ama stories abanye. We always appreciate feedback about izinto esikhuluma ngazo kulolu hlelo, ukuvulana amehlo nanoku understand ukuthi abanye abantu bacabanga kanjani. Ungacabanga ukuthi uyibambile leyo mdavazo kanti umuntu wakho akakhululekile ukuthi akutshele. Dokotela kunjani? Ngiyaphila unjani wena? Ngikhona baba ngibingelele nomndeni wami Gagasi FM baba. Number 1, kukhona abantu nje who are attracted to abantu abadala kunabo and uthola ukuthi age I difference inkulu doc. And nangesizulu kuze kube khona isisho esithi ngubendala ilala ingane. So namhlanje we are discussing ushukela for dating someone older. Mhlamba singene lapho khona abantu abazoba ne age difference ka 5 years 10 years 15 20 njalo. Would gap ka 5 be considered date umuntu omdala kunawo? Well, Alex, no, not necessarily. No, we actually start from umnyaka ka 10, Alex. Yeah. So if there's a 10-year gap, then we consider that ukuthi significant. Okay. Then sesiyabheka ke lapho ukuthi okay fine in terms of ke age ke ngoba phela ke kuthiwa age is just a number up until it's not just a number. Yeah. Ngoba phela as ukhula uyashintsha, as ukhula umzimba wakho nawo uyashintsha, as ukhula iphysiology iyashintsha and uba sengcupheni of a lot of things, you know. So kuyadependa ngempela ukuthi unangaki yize noma mhlambe singayibuka ke leyo 10-year gap, kuyadependa ukuthi unangaki ngoba ukukhula komuntu both umuntu wesilisa nomuntu wesifazane kuletha quite a lot of problems later on in life. Especially if kuuthi umuntu wesilisa usefikile ku age of 55 umuntu wesifazane usefikile ku age of 65. So ilapho kusuke seqala khona even ama chronic illnesses, lapho ke umuntu usuke sedinga umuntu okwazi ukunakekela. It's no longer just Alex about umdavazo. It's no longer about ukuthi yazi ngi attracted mina kumuntu omdala. No, so uyakwazi yini wena ngempela ukunakekela omunye umuntu ngoba umuntu omdala who is on chronic medication but kunakekela ngendlela specific. Okay. Yes, kufana nokuthi umuntu mayezoba noshukela okanye ezoba ne high Alex, even I diet kumele ihluke, kumele ishintshe. So kumele ube well versed, kumele ube well educated if kuuthi uzothandana nomuntu omdala ikakhulukazi leminyaka ewu2 esengiyibekile. Ngiyakuzwa Dot. Makes sense what you are saying. Ngifisa usithathe ke usibeke ecabangeni kumuntu ngoba you'd find uzothola even kuma VNs and calls azongena on the show. Khona abantu who tend to be attracted to abantu abadala not once but uthola ukuthi nje generally it happens more than once. Usuke kunjani lo muntu lowo uthola ukuthi ngithanda osesabadala kunami and then nomunye futhi uthola ukuthi banawo amanye ama relationship but useyazi nena ukuthi no fanele nje kube abantu besilisa abadala kunaye. So Alex kunalento le yokuthi abantu abadala asebethe ukukhula in terms of understanda ukuthi yini kahle kumele yenzeke within a relationship. They are well versed when it comes to that. Bane experience and abanazi inkinga eziningi. Uma kuukuthi kuya ngobudlelwano ukuthandana abakufakeli inkinga eziningi and ngesinye isikhathi bayawazi umzimba wabo so they know exactly what they are doing embedeni. Whether umuntu wesifazane or umuntu wesilisa obulili ofanayo Alex, every gender under this iyafall. Sure. Yeah, so leyo nto leyo abanye abantu bayibuke as into advantage, ukuthi i relationship izokwazi ukusimama ngoba vele senginomuntu manje osekhathele ukudlala. Nayo ke futhi enye into Alex ngabantu abadala. Ba considered as abantu asebe serious about impilo, asebe khathele mhlawumbe ukudlala and if ubuka ngempela yazi asikho isibalo esingako sabo abantu abadala abalapho kahle asikho merely because of i-experience yabo nanengcindezi yokuthi bakhuliswe ngandlela yipi, bakhule ngandlela yipi, bamithe maphona ama challenges as bekhula empilweni.
Inamba yethu izothi 0861596596 yona number leyo uzosithola kuyona. Ngiyawathatha ke nama voice notes ku 063839959. Uzoyiphinda i WhatsApp number entsha le 063839995. I conversation yethu namhlanje ikhuluma la ngendaba yoshukela ofunakala kumuntu omdala kunaye. Of course ke izinto ziba nobumnandi bakhona, ziphinde futhi zibe neside la khona elingemnandi. Would like to hear about that as well, and then so bese sifika ke lapho ekutheni consider ekutheni you are attracted to this person or these people because of mhlambo 80%, and then but into ebuyi ngabe mnandi ngabo ilo 20%. Dokotela will advise ukuthi should you be bothered or not. Lo hlelo is not suitable for ingane. 0861596596. Now Dokotela, obviously so besikhuluma ngomdavazo njengoba usho before uma kuthi mhlawumbe ukhuluma nomuntu who is tempted kumbe ayikaqali le relationship, just izinto mhlawumbe ongasiwonisha ngazo generally kwi relationship yomdavazo kuzoba khona isikhathi la uzofuna khona to experiment izinto, to be adventurous, trying ama positions amasha, but uthola ukuthi njengoba dusho lo muntu wesilisa usekhulile for that, and mhlambe namandla awasakwazi kumfikisa lapho. Equally mangabe kumuntu wesifazane mhlambe sekwi stage se menopause, useba dry kalula and all of that, izinto engaba ama warnings okumele ukuthi usheshe uyixwaye ekutheni kuzoba mnandi kusemanje, but are you prepared to live with lezi zinto for the rest of impilo yakho? Now Alex, ngiyake ngiyibuke lento lena ngokuthi yazi inkinga ngoba manje when you look at sexual dysfunction in terms of ubonke ubulili nje, yeah, when you look at indlela okwenza ngakhona iqala early lento, you know, iqala all the way from the age of 18. Inkinga ukuthi abantu ba present at the age of 37 kanje, so that's quite late, you know. So if ubuka ke vele sukusele 3 years ukuthi umuntu wesilisa afike ku age of 40 uma esena 37, lapho ke kuyinkinga ke ngoba manje once wafika from the age of 40 waya phezulu ku 40, then sekuqala inkinga lapho. Even prostate siyaqala manje yakhukhumala, iyaqala yamhlupha, and prostate siyidinga, prostate siyidinga even ekuthenini ukwazi ukumithisa umuntu wesifazane, yeah, because prostate iyona, you know, ekhanda iprecum. Even ama sexual dysfunctions uma eseqala, you know, kulezo khathi lezo zeminyaka ekanjalo, kuya nangokuthi ke abantu besilisa ke bona bacabanga ngandlela yiphona, ngoba khumbula umuntu wesilisa akafuni kahle kahle kumtholampilo, kunenkinga, une stigma esinzima kabi engizama by all means ukusiqeda. And njalo mangikhuluma nabantu besilisa ngiyabagqugqumezela ukuthi abayisukumele impilo zabo, ngoba kubalekile the earlier usukuma the better, you know, khona uzokwazi ukufundiseka ngempilo. Le kwabesifazane Besifazane ke bona ke inkinga ke ukuthi there's a 10-year gap kubantu besifazane if ubuka, you know, inkinga eqalayo ukubona as compared to abantu besilisa. So abantu besilisa bona bayashesha kuba affected, you know, hence why I spoke about iminyaka ka 55 kumuntu wesilisa. Also ama inkinga is associated with age kubantu besifazane zidelay ngo 10 years. Zidelay ngo 10 years. So kubona ziqala from the age of 65. Fana nanje common. Ushukela, high, indaba yamafutha, indaba yesifo senhliziyo, so kuningi indaba yesifo samathambo, you know. So lezo zifo lezo, you know, they are considered as chronic illnesses. But if ubuka futhi zinawo umthelela, you know, ocansini both kubantu besilisa nabantu besifazane, Alex. Yeah. If ubuka nje ushukela udambisa even imizwa. Inkinga kakhulu indaba kashukela, especially if ungekho well controlled. And there are so many people, Alex, abasufferishayo from isifo sikashukela, into ekuthiwa diabetes. Okay. When you look at nakhona futhi high problem. High ilimaza ini? Ilimaza imthambo. Inkinga ke leyo nto ngoba manje umilimali imthambo iyablockeka. And majority of the time if ubuka vele ungaqini kwayo induku, ungasebenzi kwayo induku, you know, ukuba dry komuntu wesifazane kalula, you know, zonke lezo zinto they have to do with the blood supply, ukuthi ayisekho really enough blood supply ngoba sekulimale imthambo. So yizo zonke izinto lezo okumele uqale uyibuke before you say you will engage and you will give umuntu omdala an opportunity ukuthi nibe ndawonye. All right, does that help you if you're already in a relationship lesikhuluma ngayo with umuntu omdala kunawe? Please talk to us bomnandi bakhona nezinto ezinye ongazange usuzuyicabanga, and mhlambe asikakhulumi ngalokho okuaffectayo. Talk to us about your experience kumbe ubuze nombuzo 0861596596. ama comments ngizowafunda akhona ku Facebook page @Gagasi FM. Ithi ngiqale ku Lungi Mkhize Mlazi. Sabona Lungi? Hello Alex, njani? Siyaphila, kunjani kwena? Ngiyaphila bhuti. Njani Dr. Phil Hotel? Ngikhona baba, kunjani? Ngiyaphila. Kuma no Tela Lungelo Mkhize la eMlazi. Yes Lungi.
Ngifangibuze wenziwa ngike ngaba ku relationship no sisi nje osekukhula kunami. Manje into ebeyangishaya i-family ngizona mangithosha umntakazi. After 3 months besibonisa emzimbeni ngithi. Manje bengifuna ukubuza ukuthi emancane mfethu uthi after niqalile ukulala naye after 3 months emzimbeni kwenzekeni? Bese ngishaya ke emzimbeni nje yabo lo ngaqokayo bese ngibona ukuthi hayi ngiyase siyaxeka so busu uluzi weight ngicine sengibaleka nje sengibaleswa indonto Mucabanga kwakudalwa yini? Ingakho bese angibuzi ngabe kwenziwa yini kuyakumazana ukuthi mawujola umuntu omdala konawo. Okay. All right. Okay. Ithi ngizodokotela ukuthi uzothini? All right. Alex, kukhona into esike sakhuluma ngayo, before and sayithinda nje, sayikhela phezulu. Abantu abadala as much as sithi baya understand umzimba wabo, they also have a problem when it comes to demand. That is the thing, And uma kuukuthi you can't match i-demand yakhe lo muntu loyo, uyaqala ube under ingcindezi, uyaqala ube under stress ngoba manje leyo nto leyo isiyakulimaza nawe ukuthi umncane kodwa manje awukwazi ukumela isimo somuntu osekhulile. Okay. And bakhona ngempela ke abantu besifazane even abantu besilisa asebethe ukukhula abathi mabekhula inkanuko nayo iphakama. Kungabi ukuthi iyehla inkanuko. And that has to do of course with ama hormones ikakhulukazi kumuntu wesifazane, Okay. So bakhona abantu besifazane ngiyacabanga mhlambe khona nje usazongena ngiyathemba khona. Usazongena asho na ukuthi yazi kwashintsha kuyena esezongena kuyimenopause indaba yenkanuko indaba yokuthi ucansa lilangazelele ngokweqile. So babanawo leyo nkinga ngabantu abadala ya. So from the response ayithola kudokotela la Longini, why usise lithanda kakhulu nocansa? Hayi ngeke kancane wayengifuna. Okay. So le mpendulo oyithola kudokotela ithi ayiqondane ne story iyangidulisa doctor. So after say iphelile relationship then wathandana nomuntu o much younger than her? Yeah, emva lokho nje asi right Tom. And then you wait yabuya ke. Sengibuyile ngisha. Wena wawuhlulwa yini wena Lungi? Wangithula nami ngiyaperforma mthele kodwa manje ayingekho. You couldn't keep up. Okay. All right. So ile demand ingashaya emzimbeni? Ngakushaya impela Alex emzimbeni. Abantu ba experience indaba ye stress ngendlela ehlukile. And ama physical symptoms they range from ukukhuluphala to uncipha emzimbeni okuningi okungenzakala. And abantu abaningi besilisa ke bona ke if they are stressed ngoba ke babuye bangadli, babuye bangakwazi ukuyinakekela ngendlela right. Yes. So bona they tend to lose weight instead of gaining weight. Yabo. Right. Yeah. Sure. Lo hlelo alukho suitable for ingane. Sikhuluma la ngendaba ya ushukela for dating someone omdala kunawe. 0861596596. Indaba is not suitable for ingane. Ngisethekwini nawo kuzama kwaDlamini. Welcome to Gagasi Zama. Usabona njani? Siphilile kunjani kwena? Siyaphila nathi. Yes. Ngineminyaka u44 bengizwana nobhuti oneminyaka u36 so sihlukana ngo 8 years. Yes. Saba nengane from 2018 nje sazwana how of late nje wangitshela ukuthi akasenawo ama feelings akuvumi nokuthi angithinte kodwa makade sindawonye umdabazo obuhamba kahle ngambuza ukuthi from my knowledge yami uma ngabe umuntu ongasenawo ama feelings akhe imtafazo akuvuki nje akwenze lutho wathi bekuyi-nature manje angisaqondi mhlawumbe ngiyacrosswa noma kwenzakalani wathi nje akasenawo ama feelings bevese umuntu obeyangathandi vethu ukuthi sidabazana ngibuza ukuthi awukwenze njani kuma mhlawumbe ukhathele uphethwe iqolo uphethwe ikhanda inyongo yonke lo nto le eqinini wangitshela ukuthi akasenawo ama feelings. So ninengane together? Yes. Oh, okay. So ufuna confirm la doc ukuthi khona into enjalo? Alex ikhona impela ngoba manje if you look at iminyaka yabo in terms of kushiyana 8 years which is above 5 years but now we don't know ukuthi sebethanda isikhathi kangakanani so sisi mhlambe ngambuza nje afishana ukuthi senithanda nentokazi isikhathi kangakanani u6 years so it's been more than 5 years now awungitshela nentokazi within lo 6 years lona ubunxushunxushu within a relationship yenu ubungakanani bube khona impela khona la mhlawumbe nithinteke khona la ubona khona ngazathi akhambanga kahle wena ngokwakho?
hayi akukho ngaphandle ukuthi nje umuntu othi une-stress emali une-stress ezinto ey'ningi izinto zakhe ayihambi kahle kodwa all along bekade yonke into vese akaze umuntu o-well off. There's your answer. Ngabeka kanjalo. There's your answer, Ntokazi. Iyona answer yakho leyo indaba yokuthi you know ebe under i-financial stress ingcindezi leyo enkulu kabi kumuntu wesilisa. Hayi kancane Ntokazi ningayithathi kancane leyo nto. Inkulu leyo nto yokuthi umuntu wesilisa akakwazi kahle ukuprovide. Remember Ntokazi ukuthi umuntu wesilisa kahle if ubuka ingqikithi yakhe it has to do with the provider as well. You know it has to do with ukunakekela. So now if kuthi yena akakwazi ukukwenzela lokho as umuntu wesifazane and wena ke ngokwakho ke you know uneminyaka ethe xaxa kunayo. So that means ukuthi wena ngokwakho mhlawumbe you are a bit stable yabo when it comes to my finances and all of that. So yena uyibona ngazathi uyaleka. Now in terms of ama feelings imizwa ihlukene kabili yabo. Khona imizwa leyo kuthinta leyo yokuthi uyakwazi ukuthi kuyabanda lana kuyashisa lana ukuzwa leyo nto leyo. Bese kuba khona imizwa yomoya. Lena ke wena okhuluma ngayo indaba yama feelings. So ama feelings Ntokazi they even have to do with uthando yazo. So now if kuthi yena uhlezi under ingcindezi and akakwazi ukwenza wena ujabule angeke yena azizwe njengendoda ngokuphelela. So leyo nto leyo izomshaya and izomkhahlaza. Abantu besilisa ba survive ngeego, ba survive ngeself esteem. So if ishayeka leyo nto leyo it becomes a very big issue. Bayavaleleka, they no longer want to talk and isikhathi esiningi baphila nje ngokuthi okay if bedavazile baqedile that's all. Abafuni ukuyingena indaba yama emotions within a relationship because they know ukuthi they can't really say much when it comes to your financial status yabo. Okay, so manje kushuthi makuphela ama feelings kushuthi kuhambisana nokuphela kothando mongamuntu ethi akuvumi nokuthi ngithinte. Chaza ukuthi uthando liphelile ama feelings aphelile kodwa mina akazi ngibe nenkinga ukuthi mhlawumbe financially akuhambi kahle. I've always been there supporting so bengayibuzi mina issue. Okay. Now njengoba ngisho Ntokazi ukuthi inkinga lana ilesi stress yena under sona ingcindezi yena under yona. You know, now abantu besilisa they do go through psychological problems merely because of stress. Yabo. They do even go under depression. They even go as far as having anxiety issues. So kuningi vele yena ekumele sikubuke kuyena. Akumele nje sikhele phezulu sithi awu uthi asephelile ama feelings. Kuyangimele sibone ukuthi okay yena ngokwakho uchaza ukuthini mayetha phelile ama feelings akwazi ukuyidalula indaba ayibeke nje etafuleni ayendlale. Sure. Ngoba impendulo eziningi zingaqhamuka kuyena wena Ntokazi. But kuko konke nje loku engikushoyo. Ufuna ukuphendula versus angazi. Hawu manje sezinjani ke khona i-solution angazi. Khona ngakusiza ngakho uzongakusiza ngani nje angazi. Manje manje kushuthi kahle kushuthi kuhlukene makunjalo. Usenane embarrassment as well, you know, ngoba manje akakwazi ukunakekela. Provide as a man. Akakwazi ukuprovide as a man. So usenane embarrassment manje. Hence why I'm saying bayavaleleka. Abafuni ukukhuluma abantu besilisa uma kuukuthi ba under ingcindezi. Yo, okay, sure, ngiyabonga. Before ngidedele ezama ngiyasola khona istory ongasitsheli sona. You said ukuthi ubhuti ucomplaina ngokuthi financially akacope, right? Khona into ishilo kodwa ukuthi you've always been there supporting him. When you say supporting him, income yakho inkulu kuneyakhe? Kakhulu, okay. So ngokujwayelekile angifuni ukugeneralize ngokujwayelekile as umuntu wesifazane mangabe ukuthi wena une income eningi akwazi uyibuze mhlawumbe ukuthi are you not controlling ngokweqile now that wena unemali? No. No. Are you sure? Honestly, I'm sure. I'm 100% sure. Hey, bengicabanga Alex indaba ye-independence. Yeah. Indaba ye-independence ayini. Yabona ngoba ethena usupportive. Uzothola ukuthi kumuntu wesilisa kubukeka as independence. Yeah. And abayithatha abantu besilisa kahle independence ngoba abantu besifazane babuye beqe Alex bagcina sebemtshena umuntu wesilisa ukuthi enzeni bagcina sebemlawula umuntu wesilisa sebekhombisa ukuthi hayibo imina phela kahle la ofaka isinkwa obeka isinkwa etafuleni owenza uthi no kusho yena no ngathi yamuzi uhlekile iyangithusa lento yakhe ahlale ngisho ndawonye ngifika ngivakashe ngisuke ngihambe ngifike kubo order lo pizza kube mnandi ngisuke ngihambe mina bengazi ukuthi kunezinkinga. All right. Okay, to do this wena sisi ngisegcineni kohlelo because ngaleko ukuthi udokotela njengabo bonke odokotela but uyayenza ne counseling yama couples as well. So ngisegcineni uzothatha inamba and then I would like ukuthi uyithathe then ubone ukuthi uyayisebenzisa yini. Lo hlelo is not suitable for ingane namhlanje sikhuluma ngendaba kuba kwi relationship
not umtavazo nje kuphela with umuntu omdala kunawe ngiku Facebook ke nawo ngizofunda nje nawo amanye ama comments ngizofihla igama lakhe umjitha lo uthi osisi abadala ba right, they are very understanding. If kukhona into angayiboni kahle uyakhuluma nawe and they are very supportive. Underline that term selibuya again. Very supportive, but inkinga yabo ave sibabulala isikhwele. Once wamzwisa kahle ngezansi kwenkaba, then she owns you. Okay. And then umunye wesilisa uzothi, one thing I love about older women is the respect and the love you get. Bese kuba ukuthi gqe imnandi, angazi umuntu ngababo bayabesaba yini ngoba uyifica yona isakhona. Wasethi ke phambili ngama 80s siyanthanda. And then kuzoba owesifazane lo ozothi Dr. Shabalala no Alex saze safa indlala madoda because obhuti banesifo sikashukela and bayashesha ukuqeda. And then another one angizamthola ukuthi umuntu osilisa noma wesifazane yini, all right? We out. I've noticed something ngosisi abadala. They can see when you have clean blood. Ebese bayakulahlela uthole a glow wena ebese uyancipha ngisho emzimbeni. And then uMondli Shange uzothi thank you, siyabonga kakhulu ngalolu hlelo liyasifundisa. And then bese kuzoba umunye ozothi sengikhathele ukufihla manje. Mina okay. Sengikhathele ukufihla manje, mina nginento ezukuthi osisi abadala kube yibo ababa attracted to mina and ningahleki please, is serious le ndaba. Hazi basikubele boneka kanjani doc ngoba ukubona manga umuntu usukuyena eduzane yini lena ba attractor kubona. But please do respond. Sizoyithatha indaba yakho mawufuna ukulalela mhlambe kumbe respond to what you've heard so far from the calls ungayena kuma VNs wathumele ngizodlala nawo uyenze nje bemfishane 063839959 kumtavazo nomuntu omdala kunawe yini ekudonsela khona and mhlambe yini engakwenza uadvise omunye umuntu against it. Tonight you can talk to Umtiani on 031-537-3000. Kakasi FM. Sobona Alex nodokotela. Siyavuma. Cha mina nami ngomoya nje umuntu onenkinga yokuthanda amaChrisida. Yabo into engichaza lapha amaChrisida ngiwafanisa lapha nenkomo. Kona izinkomo uthola ukuthi sayijwayele ukusengwa nje zimile awusadinga ukuthi lokhu uyishayela ikhwene seyayingenela nje ejokweni ukuyisenga ungayipanini. Yabo so manje laba abanye banomsindo yabo hlezi kuliwa lapha naye niya understandana nje yabo bese uqhoma inhlonipho phezulu nawe into engiyithanda kubo banokuthula nje nothando. Ngiyabonga. All right, siyabonga. Indaba uNkakasi? Hey Alex. Sure. Nodokotela lapha e-studio. Hayi bafethu. Ngiyanibingelela mnandi bafethu mina ngina 40. Umama una 30. Ya sinengane yayi. Kodwa ngiyangibona ukuthi mina ngidlupha kakhulu empedeni hayi ngenkinga Alex hayi. Hayi ngenkinga bese ngeze ngibambe eceleni ukuze ngikwazi hayi ngenkinga kakhulu angazi nami kwenza kanjani. Winking. Sure. Siyane. Sure. No dokotela. Hayi yabo indaba abantu abadala ayikho right. Ayikho right ngoba mesibancane thina satha namabhadi abo izinto zabo ezimbi like control. Yabo. Kuningi nje kwabo. Ayikho right indaba yabo mina angiyiboni kahle sohlasa. Thatha amabhadi up. Okay. Ngibingelele Alex nodokotela lapha e-studio ngisacela ukuba u-anonymous. Alex ngicela ukuthi nje mina ke ngifakazele lokhu nami ngeke ngathandana impela nenosisi omdala. Ayi cha lokho kushiwo abafethu nodokotela lapho kuyiqiniso. Ayi cha bayaluthanda ucansi nami ngagcina ngibaleka Alex. Ngagcina ngibaleka ngisho singangineminyaka ewu-20 eneminyaka ewu-35 hayi ngagcina ngibonile ucansi ngizace into ngakazi uyibona. Thank you ngiyabonga Alex. Siyabonga nathi. Sawubona Alex. Hello. Ninodokotela uShabalala. Hayi sasamnandi isihloko senu. Sina nje bandle sesithe ukuthi xaxa ngeage. Hayi bandla ucansi siyalidinga endisiyalilangazelela. Angani nomsuku sikubuyele ebunganeni yini. Dokotela ayangichazela. Ngiyabonga ngizongazisho. Sanibona doc now I put Alex ngibingelele nje
nje uhlelo lumnandi kakhulu sejabula ukulalela wonke ama broadcasting njengomqoqo nexoxa. Siyabonga. Ngitsana nele mina nomuntu omdala uright kakhulu and unempatho and bathanda izinto eziserious right ezibalekile empilweni. Ya na umdavazo kanye bafethu bafuna ukurojwa bafuna nje ukuthi uwenze umdavazo. Thank you. Imaka dog ngizokhumbuza la usukhohle khona. So ngifuna nje just kunezinto engiqaphelile the guys abathumela ama comments abo. The compliments ukuthi abantu abadala they respect abakunike respect. And then kwasovela ubhuti othuna 30 uyinkinga uzaphumele ngaphandle uyena uyinkinga because usesuna 40. And then kwase kuzoba khona umunye obesike yes they are controlling but abantu abadala bazokufakela amabhadi. Then mase kuzoba khona ke usisi othi it's true ukuthi abantu besifazana masebekhulile bayathanda ucansi so ontanga cannot keep up with them. So ufuna ukubuza kudokotela ukuthi yini eyenza ukuthi ba i-drive bengaka yokhalela ucansi. Your response? Okay, so qala nje nge-drive. Yeah. You know, i-drive it has to do with ama hormones. So abantu bahlukile. Baba khona abantu abakhulayo bethi mase bengena kwi menopause, you know, ama hormones abo athi ukushintsha. And mayeshintsha ama hormones kuya ngokuthi you know ukanjani wena and udalwe ngandlela yipi yona. So bakhona bavamise ukuphakanyelwa ke inkanuko because of wona lama hormones. And nakhona futhi kuya depend ukuthi i-previous experience yakho ubuncishwa yini umdavazo okanye ubunikezwa umdavazo ngokufanele. Ngoba manje that's another thing as well ngabantu abadala, you know, bakhule ngekhathi ehlukile, you know, kuyikhathi zamanje. Bakhule, you know, ngekhathi zakudala la i-culture, you know, kade isa nengqikithi khona ngempela ekutheni umuntu uyini. Even isimilo, you know, even inhlonipho. So konke lokho it has to do of course with indlela abakhula ngayo bona ngaleza ikhathi leziyana ngingakabi njengamanje. Okay, you know. Sure. So inkanuko leyo. Yes, and then generally you see ukuthi iyabuyela leyo ukuthi banesikhwele bane respect, controlling kahle amadoda ashizinto ngeke ifane. But you know lapho ke into engiyibukayo, you know, ngoba owesibili umuntu oseshoyo ukuthi ba very supportive. So umuntu mawuthi uyakusupport Alex especially financially, you know, uba nayo leyo nto, you know, yokuthi uzoba nepower over wena. Okay. You know, uzokwazi ukuthi akucontrol ngandlela thizeni. Ngoba phela kuko konke uraye kuyena, you know, uphiliswa yena, you know, ukudla ukuthola kuyena, kuningi ukuthola kuyena when it comes to imali. So nazi izinto ezibuye icindezele abanye abantu aba engageayo nabantu abadala, especially abantu aba financially stable bona bengekho financially stable. Ababe besakwazi ukufunda even ukuthi bayimele Alex. Sure. Na inkinga la ikhona. The conversation oyilalele njengamanje is not suitable for ingane. Namhlanje sikhuluma ngale ndaba le yokuba attracted noma bekwi relationship nomuntu omdala kunawe, whether umkhuba wakho vele kumbe into ohalela ukuyenza kumbe iyenzeka and ufuna validation or ufuna ukuthi abantu bazothini. Isuka lapho. Angithi on this show we get ama topics amaningi, as I always encourage you to send me the topics as we just discuss. Isukela la ekutheni we received a conversation, anonymous usithumelele a conversation la umjitha oshela uma wakhe, precisely what we are discussing namhlanje. Hence ke sithi ayisikunike ithuba ubhodle. Listen to this conversation. We lalele and then you have your comments. Indaba on Gagasi. Seqhubeka elhlelo is not suitable for ingane on Gagasi. Indaba 0861 596 596. Umfonela ngama video call. So ungifakele inamba yakho wathi ake ngikhulume nawe ngoba usekhathele uyamxina. So ngicela ukuza ngempela bhuti ukuthi kwenzakalani, ikuphi inkinga yakho? Sis, hayi yaphela mina. Ngiyaxhumana noma wakho ngalokho akushoyo kunjalo nje. Ngiyamthanda impela umakho kodwa ke osekungidida ke ukuthi wena ufuna inamba yami kuye noma uyena ovela ukunika inamba. Ngiqonda ukuthi inamba yami ifunani kuwe. Angazi kwenzakaleni lapho ke asiqale lapho nje before siqhubeke nodaba. Uyamthanda hayibo. Hayi ngoba phela lo muntu engakuzala ke
uyafana nje nendodana yakhe ikahle so ngiyaxakeka nje mawuzongitshela ukuthi uyamthanda uma uyongiforwardelile inamba zakho ku WhatsApp wathi ake ngikhulume nawe ngoba wena awuzwa mangabe ekhuluma nawe ekuchazela kahle isimo so ngifuna ukwazi ukuthi yini ngempela le oyibonayo kuma wami. ngibona lento nawe wayibona endodeni yakho angithi nawe ngoba ulapho nje usemzini la ugane khona yazi yonke phela indaba yenu uyabo ukuthi nawe ngoba ulapho nje usemzini lapho ugane lapho ya nami ngibona lento wayibona nawe uzuyogana lapho ogane khona kuzokusiza ke futhi wesisi ukuthi uvela uphume nje kule ndaba uvela uphume nje uphele uphume njengenhlamvu iphume esibhanyini ngoba inkulumo yami noma wakho umncane kabi nje ukuthi ungazwe igama Ncela lapho hlehla nje sisi unake indaba zalapha emzini wakho mina engikhuluma noma wakho akukudingi wena ehlisa nje umoya. Ngiyabona ukuthi umthetho wakho uyeyisa uyedelela impela ngizovela ngithinta ubhuti uyena osezokhuluma nawe ngoba awufuni ukuyizwa lento mina engitshela yona uma wami una 64 years akwazi nje ukuthi angathandana nomfana omncane ongangawe ngoba uma wami ngakuzala ngizovela ngithinta ubhuti ezolungisa leyo ndaba yakho lapha eThekwini. Hayi wesisi kanti anginandaba mina esho wathinta ubhuti wakho anginamsebenzi nje mina. All right, you had ukuthi already lina 64 and out le eshayo ina 36 so ma se kuzongena ubhuti ke sizozwa ukuthi izoqhubeka kanjani and he ubhuti is unrelenting and uyifuna lento ayifuna and then when uma ngabe undodakazi ebuza ukuthi yini uyifuna kumaphi because angakuzala uzothi nami ngifuna ngibona lento iyabonwa indoda yakho kuwena so kusuke kunje wena umuntu osemncane eshiswa umuntu omdala ngothando. Hey Alex ukuthi ngempela kuya ngempela ukuthi yena lento ayibonayo usekwayi experience yini you know ngoba phela manje ungabona ukubona you know but if you've never experienced you know leyo nto leyo angeke uzukwazi ukubambelela kuleyo nto ngaleyo ndlela yena impela uyabambelela kulento athi uyayibona lento ayifunayo uyayifuna okay une show ukuthi you know uyamthanda umaka ntokazi une show yalokho and uzothola ukuthi yazi kwesinye isikhathi Alex ama movie ngiyabona ukuthi okay ama movie impela okay kuya act and all of that but amanyawo asuke ekhuluma iqiniso nezinto ezenzakalayo you know bakhona abantu abadala abamitha abantu abancane uthola ukuthi ihappiness yabo ilele exactly lapho the way umuntu omncane ozokuphatha ngakhona ozokuhlonipha ngakhona kuzoba mhlambe into wena ongakazi uzuyithole before you know ngoba manje uyabona yena ukuthi okay fine yena ukuze mhlambe abe stable udinga umuntu njengoba kade ngisho eqaleni osedelile ukudlala. Doc ngobona udokotela right when umuntu osifazane sengale kuka 60 kwenzekani uNtombazodwa wakhe well we have uNtombazodwa there we have uBhontshisi we have Malebe at that age kwenzekani kuona okay ne shape yawo asazo ba dry bebhlungu njalo so more than 60 umuntu osifazane usuke sengenile kuyi menopause you know mean age of menopause u52 so menopause kuphela kwenzalo now ifika ke with ukushintsha kwama hormones especially lento ekuthiwa estrogen you know inkinga ngoba iveli dambe yehle kakhulu bese kuba khona ke ukushrinka kwa uBhontshisi you know ube ngazathi uyancipha in size kube khona ukushrinka kwa amalebe ungakwazi ukuhlukanisa between amalebe amakhulu namalebe amancane kube khona ukuba dry during a sexual intercourse kube khona ukuba ne pain during a sexual intercourse and ke bese kuba khona ukuthi abanye ke ba affecteka ke psychologically bagcina sebe nama conditions afana no vaginismus lapho ke bangasakhoni even ukubhera umuntu wesilisa ukuthi angene nje ngaphakathi kuyena so lezo zinto lezo Alex zithinta yona impela menopause you know and ziyakwazi ukuthi silungise siyakwazi ukumbheka umuntu wesifazane ukuthi okay fine siyakwazi ukuthi simelekelele you know in terms of menopause yakhe ngoba abanye babo as much as bengayi experience izinto zocansi ba experience izinto ezigcina you know zibalimaza in terms of ama hot flashes for instance ama mood swings yabo
ababi stable in a way and ababi naleyo nto yokuthi ngaso sonke isikhathi bakhama ngaso sonke isikhathi bafuna mhlambe umdavazo and all of that bona ngokwabo ba stressed you know. Okay, so considering a relationship that is loading now with umuntu omdala, yizo zonke izinto kumele ukuthi ke uyibuze ukuthi uzokwazi yini uzimela kumbe you as umuntu wesifazane that attracted to umuntu osemncane kunawe ibuqala kumtest kuma conversations enu ngaleko kuyithi badla indaba ekutheni uyazi yini ukuthi nokuthi because ukubukeka nokuyifila into ezinye izinto ezihlukile. If you're already there, we would like to hear the story ufuthi navigate kanjani leyo ndaba. Ushukela for dating umuntu omdala kunawe. That's our conversation on Indaba, and the topic is not suitable for ingane. This program is strictly for adults kuphela. Gagasi FM. Indaba yaqhubeka isingijojo nje few of my comments esiwatholayo on Facebook page yeGagasi, and right mina ngike ngabambana no mama obekhulile kunami ena 33, mina ngaleso sikhathi ngangena 20, ngendlela wayemnandi ngayo enothando ngendlela engachazeki wayengizwa ngaphakathi. Okay, and then waseyasho ukuthi ke into eyasuke yasixabanisa ukuthi ngasusa ijwabu. Okay, so that's what you say. And then ukhona sisila omunye othi eba right kakhulu abafana bana 60 bakithi abaxinani, omunye uze azumeke ayibeke isandla engazange azafake lutho, ontanga baxina ubusuku bonke and siyacela ukuthi basixolele ngoba sisuke sisazovuka ekseni. Then bese kuzoba khona another one ezosho ukuthi ke bathanda umculo ohlobo olodwa, and mawuthi ngishayela ushuni we-USB yena usakutshela ngendaba yama CD, hayi obhuti omalume sibathanda benjalo. And then kuzoba khona omunye othi yaba mnandi inkinga nje omunye wangishaya izinqa lapho ke kushithi yayisibhokile and then angiphindanga ngabuya isandla sasesiqinile. So these are the comments avelayo as we discuss indaba yomdavazo and the relationship with umuntu omdala kunawe. Indaba on Gagasi 0861596596. Ngithatha uSithemba Thendwethu. Sabona Sithe? Alex Adolphine yaphila. Sisi right kunjani kuwe Sithe? Ngiyaphila mfethu. Sure. Hayi mina mfethu ulomndaba hayi abantu abadala asengi right kakhulu ngabo. Into oqala abazayo mfethu banesikhwele and balawulana and mfethu njalo bafuna umdavazo njalo, so ayi ngavele ngaphuma kuyena mina ngathi lo nyaka lo kade uJuly, kodwa yena mfethu cha ube right ngoba ubengithengela yonke into mfethu bengifona yabo nje manje mfethu nginefoni yakhe la ayingithengela yona. Inkinga yabi yodwa nje mfethu ayisicefe mfethu bayaxinana nakho kakhulu, ayibaxinana mfethu ayi. Yeah, imake wedokuzana Sithe ngifuna ukuthola la le phone nemali ukuthole seyiqalile relationship, but ngesikhathi isaqala relationship yini ebikade kudonsela kuyena kuqala nje, yini leyo uyibonile uyifuna kuyena? Cha no, ngizokhuluma mina eqedwe mfethu uyena mfethu ongisukelayo mfethu ku Facebook. Oh yena oweza wena imali kanjalo. Ngithatha ubungumosa eNanda. Shobo Mosa. Unjani Mthiyani? Ngikhona sizwe story la esivela kuSithe ukuthi banesikhwele iningi labo. Hayi obhuti laba inkinga yabo iyo. Basobe bengazela into eziningi, basobela ukuthi bagene lonto abasobe beyifuna kusi abadala kahle kahle. Osisi abadala nabo bayibona kahle lento. Bambalwa kakhulu abantu besilisa abaya kumuntu omdala basuke bamthande bakwazi ukumenzela yonke. Basobe bebheke bona ukuthi bazokwenzelwa njengoba beya kumuntu omdala. Yileyo nto. Basobe befuna ukuthi benzele ama responsibilities asithize. Osisi nabo abavuke emaqandeni. Bambalwa kakhulu abantu besilisa abangaya kumuntu omdala. Bafike baphila impilo ibe fair. Uyabona nje mangiphila nabo nje. Bahlala isihlashana esincane bagene lonto abasobe ifuna imvalo baba le. Inina ke labo Sithe. Nangibongumosa. Yabo. No, mina ngiphikiza ubongumosa. Mina Alex ngicazela ukuthi wena sisi mfethu wangisukela. Yabo wathanda kodwa unomuntu wakho. Yeah, awufethu phela vele bana umthanda yena nomuntu wakhe.
Hawu kahle mfethu hawu. So ngizongibuza umbuzo nje. Yeah. No, phela mina mfethu indlela mfethu ayikhombisa ngayo ukuthi cha no. Imali unempatho. Wamthanda ngokwazi ukubona i-status sakhe ukuthi njani mhlawumbe umuntu right emalini noma kanjani. Ya mfethu ngisho lokho ngoba phela mfethu egcineni ubekwazi mfethu unginike imali mfethu makhonto engifunayo. Hayi mfethu asike indaba yokuphila impilo imali asiphile impilo eqiniso kuphela. Sure, right. Nangimtshela ekhuluma ke nomunye indaba uNgagasi. Sonibonani Gagasini. Hayi. Nami ake ngidlulise ukuphawula lolu hlelo namhlanje engazi ukuthi nisha isikhonkosini impela ke lolu hlelo namhlanje ngivamile ukulalela angazi ngiphawule kodwa namhlanje hayi ngithi siyabonga. Big up ngeGagasi, big up dog. Gagasi FM indaba ngiqale ngibingelele kumfoka Alex mfoka Miyando ngibingelele na ku dog hayi mina igama usiyanda khowa ngisePortshepstone emasayithini mina nginokulo umuntu osana nabantu abadala ngalendlela manje khona omunye engathandana naye ngithandana nabantu abala ku 35 36 manje into eyenzakalayo omunye ngayengathana naye manje uthanda ucansi kakhulu okudlula mina angifuna uqhamanga sasiyenzile lento ayibo then ngithi ngiyakhuleka ayibo umuntu avela abamba ikhona lo mbheda vela si dog baby sengizomfenda ke manje noma sengingasathandi khona nje hayi umuntu wathandana nalabantu abadala. Alex yaphela bhuti wami nodokotela lapha eStoro khuluma nobaba kaMthola mfethu Mayville odumela ngelika Bonono. Hayi ngeke mina Alex mfethu angivumi le out yami angivumi nje mfethu leyo mfethu ukuthana nabantu nomuntu omdala mfethu nginawe. Yabona nje mfethu if mfethu uma umdala mfethu thana nabantu nomuntu omncane nginawe ngithi yabo if mfethu uma umncane mfethu uma umncane mfethu umuntu esimama ethana nomuntu othe ukukhula mfethu nginawe yilokho nje mfethu mina ngikwaziyo out yami. Correct, ngiyabonga Alex. Right, asijajani ke kulolu hlelo. Lo hlelo is not suitable for ingane doc. Yawezo ke nama comments aqhamuka and yabona sabona bonke abantu besilisa khona abanye abathi no akuyona into right abasoza sabona ngasolinye. Yes Alex, and vele angebafana abantu bebonke. You know abantu banama preferences ahlukile. Nangoke kodwa eyibeka ke indaba yokuthi yena ngokwakhe wazi ukuthi abantu besifazane kahle kahle abavamise ukuthandana nabantu abathe ubadala kunabo. Mina ukuthi ubukelele kuthini nabantu besilisa abavamise ukuba badala. But then again iyona ndlela yena ayibuka ngayo impilo leyo. Abantu abafani. Bakhona abantu ngempela besilisa abasurvive ngokuthi bathandane nabantu abadala. Maybe because bayazi ikhona impatho. Nabo futhi abantu besifazane basuke bethandana nabantu abadala. Merely because bayazi khona impatho khona imali bayazi bazonakekelwa bayazi bazoprovidelwa yini ke manje kumele kube khona inkinga mase kuumuntu wesilisa oyithathayo naye leyo advantage yokuthi impilo yakhe abone ukuthi ngasimama yini ngokuthandana nomuntu omdala. Conversation yethu uzoyithola kwi-app Gagasi FM na ku-YouTube channel yeGagasi as well. Dokotela lapha estudio ngisacela ukuba uanonymous Alex ngicela ukuthi nje mina ke ngifakazele lokho nami ngeke ngathandana impela nenosisi omdala ayicha lokho kushiwa abafethu nadokotela lapho kuyiqinisa ayicha bayaluthanda ucansi bayaluthanda ucansi nami ngagcina ngibaleka Alex ngagcina ngibaleka ngisho singangeminyaka ewu20 eneminyaka ewu35. Sanibona doc now abut Alex ngibingelele nje uhlelo lumnandi kakhulu sejabula ngikulalela wonke ama broadcasting njalo siyalangazelela anganomsuku sikubuyele ebunganeni yini dokotela akangichazele ngiyabonga ngizongazisho. Okay. Masukhulile umuntu esifazane ucansi uyalangazelela. Cishe usifice sesingasegcine just ukukha nje ama highlights phezulu ukuthi kusuko yini ama hormones? Kusuka ama hormones, as bengena kwi menopause. Kuyahluka ngamunye umuntu wesifazane ukuthi ama hormones akhe azoba kanjani. So abanye babo ke yaphakama inkanuko, instead of ukuthi yehle and balangazelela impela ucansi and bayalifuna and baze balidemand, Okay. So kuze kuyele nana lapha impela. Sure.
We have come to the end of the conversation then. Dr. Bukateke khuluma nathi namhlanje itopic yethu besikhuluma ngendaba leyo yokuthanda ke ucansi nabantu ke abadala. Sibonga kakhulu Dr. Shabalala. Ithi number yakho? Ngiyabonga Alex. Inamba engitholakala kuyona yocingo ithi 063 847 0511. Ngizoyiphinda 063 847 0511. Eyase office yona ithi 031 065 0226 031 065 0226. Le number kungasha ucingo wenza appointment uze kuzongibona ema-rooms ama Sherwood 3 Hatton Avenue la eThekwini. Ngiyabonga kakhulu Alex. Dr. Shabalala hlale nathi here on Gagas. All right. So now sewuzwile ke iKZN ikhuluma about izinto ezi-attracted to umuntu othe kuba mdala kuwena. Yini is it issue ye support provide imali or iwona umdavazo? Bese kusho njalo ukuthi asijudge umuntu kulolu hlelo. So uma ukuleyo relationship ukuyona, I hope you did not find some of these comments offensive to you, and uma uthi you there genuinely okwangempela, it shouldn't bother you, but uma uthi mhlawumbe usayiqala, be prepared. Ngaseqaleni sikhulumile about what to expect kwizinto nje generally as abantu bekhula, particularly my age ithi ayibe negap yawo 10 years as you heard from udokotela. Awuthi kuyidigesta kahle lento and kube ama conversations ozozama ukuba nawo openly with umuntu onayo kwi relationship or as uqala uyongena kuyo relationship uyibuza ukuthi uzokwazi ukuthi kumele lokho. Thank you. Keep sending me those topics indaba@gagasi995.co.za. Thanks to the production team. The show uzoyithola i-podcast yayo ku-app yeGagasi and uzoyithola na ku-YouTube channel yeGagasi again. Thank you to Siqiniseko Madlala, Mr. Spelele Nzuza, and today we're joined by Uzakes Twala as well. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.